Siyabingelela kuphi nakuphi la khona abathandi bohlelo lukaSisi uThenjiwe sithi asibuyele kubantu nabathandi bohlelo lwethu endabeni ethinta amaphupho nezibonakaliso. Kuseyimina ke futhi uDr. FT Mnguni esasithembisile kakhulu ukuthi abantu sizoba qhubeka nokuthi sibanikeze izinto ezayisalile odabeni lamaphupho. Iphupho sisazobachaza ngicela ukuphinda ngisho ngithi iphupho into ekhona, futhi ke iphupho yinto eqhamuka ngokugadwa abantu abadala abangasekho, abakugada ngokukamoya, ngoba ngalesikhathi uphila usenyameni kunabantu bakini asebalala abakubhekile la uhamba khona, noma abe wenzani bakubhekile. Kokunye noma bekuthiwa uzovelelwa izinto ezimbi, kungenzeka ugcine zingakuvelelanga noma igcine ingakwehlelanga ngezimo zokuthi abadala bakubhekile benze amaplani ukuthi uvikeleke. Bayakwazi-ke futhi abantu abadala ukuthi bakwakhele uhlelo lokuthi ugcine ubona ebusuku izibonakaliso, ugcine ubona ebusuku izinto ezifuna ukulimaza nezifuna ukuphazamisa. Bayakhulumisana nawe, so-ke sizochaza lezo zinto ngoba abanye abantu zenzeka izinto kuthola ukuthi abazi ukuthi zidalwa yini, futhi abazi ukuthi senzeka kanjani, isho ukuthini lento. Bese siyakwazi ukuthi namhlanje sizochaza, sizolungisa ilokho engikushoyo. Ukuphupha kunomsebenzi ekhaya, kunamalungu omndeni, kunenyama. Inyama ebomvu ichaza isifo. Inyama ebomvu ayisiyona inhlanhla, kodwa ichaza isifo. Mawuzophupha amalunga omndeni ehlangene ekhaya kubuswa, leyo nto leyo isho ngokusobala ukuthi kunomoya wokufa ozungeza ekhaya lakini, noma leyo nto leyo ingaqondene nawe ngoba nawe kukhona lapho ubuka. Kusho ukuthi leyo nto leyo iyasho ukuthi kufanele nibuke ngamehlo amabili, ikhona into efuna ukwenzeka ekhaya kodwa eyisifo ezohlanganisa lo mndeni. La ebhubesini nasenkomeni, cha, ibhubesi lisha amandla. Ukuphupha ibhubesi lingakwenzi lutho, amandla lawo onawo, unamandla amakhulu, kodwa amandla akho awedlozi. Uma sikhuluma ngedlozi, sikhuluma ngabantu bakini abangasekho noma umuntu wakini ongasekho. Kodwa mawuzomphupha kuyibhubesi ngapha, kuyilokhuzana, kuyinkomo ngapha, kuchaza ukuthi kunedlozi elikhona kuwe elinamandla amakhulu. Kodwa ngoba lezi zinto uyayibona azikwenzi lutho, futhi yinto lena ekuwe kodwa engenalo ulaka. Ngamanye amazwi unesiphiwo sedlozi esinamandla amakhulu, kodwa futhi lesi siphiwo naso asikakachumi, sisekhona nje kuwo, asikakachumi. Okungenzeka mhlambe lo muntu ophupha leli phupho wazalwe mbethe, noma umuntu vele onesithunywa, noma umuntu vele onalo idlozi. La endabeni yocansi noma abadala, ukuphupha nje ucansi, ngisho ukuthi uphupha ulele nengane, noma uphupha ulele nomuntu omdala, noma uphupha ulele nenja, noma uphupha ulele nomfowenu, noma uphupha ulele nomuntu owaziyo, isilwane leso. Isilwane futhi yibhadi
elikhulu. So ukuphuphuleni nabantu abadala kunawe kusho ibhadi elikhulu, okungukuthi kuyichilo nasendulo ukuthi uma uyingane uthandana nomuntu omdala, kuyichilo, kuyishwa. Uma uzokuphupha usukwenza ngokamoya ephusheni, kuyisichitho esikhulu kuwe leso. Kungaba isitayela njengamanje ukuthi kube khona abantu abathandana ney'ngane ey'ncane, kube khona omama bathandana nabafana abancane, kungaba isitayela, kodwa ngokwesintu kuyichilo. So-ke kunesichitho wena onaso ofuna usihlambulule, and siyisilwane kuwe esingenza ukuthi umuntu wesifazane wakho angahlali ahambe, ngoba ugqilazwa wena ile mimoya elebubulwane ekubambile. Ilokho. Ukuphupha umuntu owawuthandana naye iy'nsuku sezime 3, usuke lo muntu lowo ekuphosa ngomuthi ekubuyisa, umbone njalo ephusheni, umbone njalo uma kuthiwa ena uyaphupha, chaza ukuthi kunento azenzayo. Uma kungenjalo, wena usamthanda uma wengane zakho. Uma engakugadli ngalutho, uwena osamthandayo. Shuthi nahlukana isekhona lento. Ngoba enye into engifuna ukuyichaza la ngamaphupho, kuyenzeka umuntu aphuphe into kanti beyicabanga, hhayi ngoba kuyiphupho. Uphupha into ucabange muthi yala lebusuku umane uyiphuphe leyo nto leyo. Nalapho futhi kungenzeka ukuthi mhlambe ulala kade emcabanga, noma emoyeni wakhe akakadluli lo mama, akakaphumi. Bese kuzothi uma kuwukuthi akunjalo, singasho ukuthi-ke ikhona imithi mhlambe ayisebenzisayo ukuthi akabuye njengobaba wengane yakhe. Ukuphupha inyoka isitha ma iyibhande, kuchaza ukuthi kunabantu abaseduze kwakho abahlangene ngegama lakho, futhi-ke bakakile laba bantu abayizitha. So uma ukhipha inyoka uyilahla lapha bese zibaningi zindize esibhakabhakeni, leyo nto leyo ichaza ukuthi abantu abahlangene ngawo uyabanqoba, bayahlakazeka, uyabanqoba. Ngamanye amazwi bayachitheka abantu abahlangene ngegama lakho. Ukuphupha inyoka uyilahla phansi, inyoka iyasabeka, kodwa ukuba nje nesibindi sokuyibamba uyilahle phansi izibe ningi ihlakazeke indize esibhakabhakeni, kuchaza ukuthi unamandla ngokamoya onawo alwa lezi zitha. Ngenzeka unamandla, noma mhlawumbe ukhona umuntu wake wamhamba wakucabanga ngemithi ekwazi ukulwa ngokamoya nezitha, ngoba le nto le ethi inyoka isilwane esihamba phansi. So uma abantu behlangene ngawo wena ungazi, baye babizwe ukuthi bayazi inyoka ngoba bahlangene ngawo wena wazi. So uma ukwazi ukubahlakaza futhi kuchaza amandla lawo uphiwe wona. Kuchazani ukuphupha? Ukuphupha iy'nkabi ey'bomvu zinonile zilwa nawe, kuchaza ukuthi idlozi lakini liphenduliwe lilwa nawe. Abantu bangasekho abangakini bavaliwe, baphendulwa, balwa nawe. Umuntu wesilisa kufanele azale abe ney'ngane. Umuntu wesifazane kumele azale abe ney'ngane. Umuntu wesifazane kumele agane ashade. Umuntu wesilisa kumele aganwe ashade. Uma ubona inkabi itheniwe, kuchaza ukuthi amandla obudlozi balaba bantu athathiwe, ayisekho into abayiyo, kodwa sebeyasetshenziswa ukuthi abenze injongo yalowo muntu lowo osuke ebathathile wabasebenzisi. Iyona-ke into eyenza ukuthi lo muntu abone iy'nkabi zilwa naye. Kunomuntu ophendule abantu abadala bala ekhaya ukuthi-ke abashayele umfana bahlakaze iy'nto zakhe. Chazani ukuphupha amakaka. Ngiphuphe ngibhukuda phakathi kwamanzi kunabafana abathathu Ukuphupha nje amakaka kuchaza ukuthi kunesichitho ositholayo, noma kunomuntu obiza igama lakhe emakakeni. Umuntu mekushaya ngesichitho
uyahamba emakakeni ayovuthuzela umuthi khona akhuluma ukuthi usibani ngifuna anyanywe abantu angafuni umuntu ngifuna abe amasimba. So leyo nto leyo ngalesikhathi leyikhuluma umoya wayo uyakwembatha. Uma unedlozi-ke elihle nelikade nelikubhekile uvele uphupha amakaka okuchaza khona ukuthi sekukhona into engeyinhle lapha emzimbeni wakho, sekukhona umoya omubi la emzimbeni wakho okumele ukuthi uwususe usale wena umhlophe. Ngiphuphe ngibhukuda phakathi kwamanzi kunabafana abathathu bama-China, oyedwa engifundisa ukubhukuda, elesibili same time ngaphupha amahashi amhlophe qwa eme emnyango kamakhelwane wami, ngadlula ngawabona. La ikhona lento yokuthi kuthiwa uphehlela amanzi amnyama, kufanele amanzi amnyama ashintshe enziwe kuba amanzi amhlophe. Manje ukuphupha usemanzini ngathi khona umuntu okufundisa ukubhukuda, leyo nto leyo ichaza ukuthi kunomuntu owenze ukhamba olumnyama, ubiza lo muntu ophuphile khona okhambeni, ubiza igama lakhe okhambeni. Njengoba bathi kunomfana omfundisa ukubhukuda, lento ichaza ukuthi kunomuthi ofunakala manje ushintshe impilo yalo muntu ingabi sabe le mpilo eyiyo, ukuthi usibani bakwenze njani, usibani kwakonakaliphi, kanti isidala bese bethi abanye hayi bamphehlela amanzi amnyama, yikho nje senje. So iphupho elingelihle libi manje njalo. Uchazani ukuphupha umuntu esemanzini angcolile? Ukuphupha umuntu esemanzini angcolile kufana nalokho besikusho ukuphupha usemanzini. So uma uphupha usemanzini angcolile kuchaza isifo ekhaya, nokuthi kuchaza ukuphambana kwamadlozi, kuphinde kuchaze futhi ukungcola emzimbeni, ngoba akekho umuntu othanda amanzi angcolile. Ma amanzi engcolile uphupha wabona, lokho kusho ithunzi elibi elimnyama, nokuhlukana-ke kwezinto njengoba ngike ngachaza ekuqaleni. Uchazani ukuphupha uphunyelwa amazinyo? Uphunyelwa amazinyo sake sakuphendula nangelinye ilanga sathi umuntu makuthiwa akalivezi izinyo, lo muntu lo usuke ediniwe. Uma kuthiwa umuntu hayi namhlanje ubehleka kwaze kwavelela umhlathi, kushiwo injabulo. Kodwa ukuphupha uphunyelwa yizinyo kuchaza ukuthi kunento ezokuphuca injabulo yakho, kungaba injabulo yokuthi uyasebenza, noma unomfazi, noma unento ethile oyithandayo kodwa ozophucwa yona. Uchazani ukuphupha umuntu wasekhaya esengozini yemoto, liphinde libuye iphupho sekuyimini? Ukuphupha usengozini yemoto, imoto iyinhlanhla, imoto umuntu mephila emhlabeni uyazama ukwenza izinto, agibela amatekisi, omunye agibela amabhasi, uma endaweni ethile ehle esitobhini ahambe ngenyawo aye ekhaya. Kodwa mase kuhlangene amandla, kwahlangana amasenti ukuthi ayi njengamanje ngiyaphuma etekisini sengizoyitholela imoto engizohamba ngayo, kusuke kuchaza ukuthi into zalo muntu lowo ziyaqhubeka ziyaphambili. Uma leyo moto isishayisa futhi naye phakathi ilimali imoto naye alimali, leyo nto isichaza manje ukuthi inhlanhla yakhe ukhona umuntu oyivalayo. Bese ithi lento kuhlukene, umuntu uyaphupha kanjalo kanti imoto akanayo. Leyo nto leyo isichaza ukuthi-ke kukhona ubungozi obuzovela esemotweni, omunye aphuphe kanje kanti vele imoto unayo, kube ukuthi-ke leyo moto leyo izokwenza ini ubungozi. Bese sithi-ke iphupho lokuphupha uginika nemoto kusekuchaza ukuvaleka kwani kwempumelelo yakho. Ikhona into efuna ukuqeda impumelelo yakho, khona into efuna ukuqeda imizamo yakho wena nomfowenu, ngoba igazi eliphuma kumuntu selithatha ngokweBhayibheli ma
uJesu esesiphambaneni kwazo ngemkhonto elinyazwa sithi ke ethi kufeziwe ethi kunqotshiwe sesithi igazi lisho impumelelo kodwa ukuphupha imoto esithe mase kuhlangene imali yokuthenga imoto usuphumelele futhi usuyihamba kahle nakho usulimala futhi ukhona umuntu ofuna ukubulala impumelelo yakho. Uchazani ukuphupha ubosha? Cha, isichitho ngiyaphinda futhi indle nje ngesintu ukuyiphupha akusiyona into enhle isichitho sikuwe ngaphakathi isichitho uhamba naso uphila naso. Uchazani ukuphupha uphefumula ngaphansi kwamanzi nokuphupha uhamba emoyeni? Amanzi ahlukene, khona amanzi amhlophe, khona amanzi anolaka, khona amanzi adungekile, kodwa ukuphupha ungaphansi kwamanzi ilento eshiwo abantu uma bezohlola kithi athi umuntu ayi ubone ekujuleni. Leyo nto ichaza isiphiwo samoya. Abantu ababathandazi, abantu abayizangoma, abantu abasebenza umsebenzi wokusiza abantu, imvamisa yabo bagcwele kakhulu ukuthandaza emfuleni, ukuthandaza empuphumeni, ukuthandaza emanzini. Ikhona imfihlo yamanzi ukuthi uma kuthandazwa khona zenzeka izinto. Manje ke uma ezophupha engaphansi kwamanzi ukuthi unesithunywa samanzi ephuphe ndiza, ukuphupha undiza kusho isithunywa, kusho amandla kaNkulunkulu, akusho idlozi, akusho imindawo, akusho iminguni, cha, idlozi, isithunywa sikaNkulunkulu anaso. Kumele akhuthale ukuthandaza emanzini, akhuthale ukuthandaza ngokwasentabeni ukuze lento ihambisane. Ngiphuphe ngiphethe amakhandlela awu-2 elimhlophe neliyelo ngikhuleka. Lokhu akulona iphupho, isibonakaliso. Hamba uthatha amakhandlela amhlophe neliyelo uhambe uyothandaza, iyaphela lapho. Ngicela ukubuza kuchazani ukuphupha uhleli nabantu bese kuba khona obhema isinemfu kodwa esifaka emlonyeni bese kuba sengathi sesibhenywe nayimi ngize ngaphuma emnyango sengithi ngiyosiphimisa. Ukubhema isinemfu singene emlonyeni sazi ngoba sesibhenywa ngey'ndawo ey'ningi isinemfu, kodwa ngokwami ukwazi abantu abadala ababenza njalo besifaka emlonyeni, abanye besifaka emakhaleni, right. Uma uphupha umuntu omdala nihlezi naye ebhema isinemfu bese ubona wena engathi sesibhenywe nawuwe, kunogogo wakho okubhekile wena nokwenzela izinto nokwenzela iy'nhlanhla owayebhema isinemfu, okuchaza ukuthi uzohamba uhambe nawe usidle lesi sinemfu salogogo ngoba uyena okubhekile. Njengoba uzama ukusiphimisa nje futhi asikakafiki kuwe, okuyinto ofuneka uyenze njani, uyosithenga ucela ugogo ngizohlala ngikuphi isinemfu kodwa hhayi ukuthi sibhenywe yimi, ukuze logogo aqhubeke nani nokukubheka. Ngiphuphe kukhona ongifaka i-ring e-gold and black emnweni. I-ring isho isinqumo nesivumelwano, isinqumo nesivumelwano. Yingakho bethi iy'ndandatho zesifungo. Ngiphupha ukhona ongifaka i-ring emnweni e-black ne-gold. Leyo nto ichaza ukuthi-ke khona isinqumo okumele usithathe noma khona umuntu ozoza kuwe ezocela ukuthi kube khona iy'nqumo enizenzayo. Asazi-ke noma kuzoba iy'nqumo zothando noma iy'nqumo zomsebenzi, kodwa khona isinqumo esizayo kuzomele usithole noma usivume. Sanibonani, mina ngiphuphe kushada umamncane wami ekubeni washada last year ngiyisitromisi sakhe. Inkinga ukuthi sigqoke iveyili sobabili silinde umkhwenyana azongena etendeni lutho ukuqhamuka. Ngabe kuchaza ukuthini lokho? I-veil, buka ibhokisi lomshado lomngcwabo malingakahlali umuntu ukuthi liba njani phakathi bese ubuka iveli. Ukuphupha iveli ngiyisifo leso.
ukuphupha ugqoka iveli isifo, futhi leso sifo leso sike siqondene nawe. Umyeni uyena muntu ophumelelisa umshado. Manje mayizophupha belinda umyeni engafiki, uchaza ukuthi khona ukufa okuseduzane, kodwa isikhathi sokuthi kwenzeke kuya sikakenzeki. Akho lo mathizethize, ngoba umuntu makuthi ulindelwe emshadweni engafiki, kusuke kuney'mane zimbambile, kusuke kuney'mane zimvimbile. Futhi-ke lo mntwana akakusukumele lokho, ikhona into emzungezayo nemlandelayo. Sanibona, ngicela ukubuza, uma uphupha uboshwa ungabe kuchazani lokho? Ukuphupha uboshwa kuchaza umuntu okusongelayo, chaza umuntu okhuluma kabi ngawe ukuthi ngizomthola uzibanibani, ngizomthola, ngizomenzakalisa. Ngamanye amazwi uyafunga, uyasonga, ingakho uphupha ngathi uyaboshwa, ngoba phela ukusonga nesifungo kucishe kuyinto efanayo. So ukuphupha umuntu ekubopha nje kusho isibopho nesifungo. Sanibonani, sisithenjiwe, ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ukuphupha umkhulu wami osewashona ethi kimi umgcine nini umama wakho? La asizukwazi ukumphendula kahle, ngoba usuke wangachaza ukuthi uma wami usaphila noma uma wami akasekho. Umgcine noma wakho kusho umuntu osewashona, kodwa lo muntu ambuzayo asimazi ukuthi usaphila yena noma akasekho. Umkhulu lo wasekhaya komalume la kuzalwa khona uma wakhe, noma umkhulu wakhe la kuzalwa khona ubaba wakhe, asazi. So-ke singasho sithi-ke uma umuntu ethi awu ngizokuqalaza, noma hayi ngizokubheka ngolimi lwamanje, noma hayi ngikukhumbule, usuke lowo muntu lowo phela kukhona into azoyenza emsamo, kuthiwa sikhumbula noma sikhumbula ugogo, noma sikhumbula umfowethu. Omunye ebuye ekhaya kube khona abanika khona, athi hayi bengizonibheka nje. Manje methi umuntu umgcineni nosibanibani, ikabili ngenzeka usho ngakho ukuthi mhlawumbe kukhona into ethile lo angakaze ayenze, noma angakaze amenzele yena lo okuthiwa umgcineni. Izoba lapho uma ukuthi usaphila noma akaphili, uzobheka yena ukuthi njengoba sengiyichaze kanje, ikuphi azokuthatha okuzokwenzeka, ngoba ngiyichaze ngey'ndlela ey'mbili ezahlukahlukene. Ngiphupha ubaba wengane yami enginika ama-fruits amaningi amahle afresh, ngaphinde ngaphupha ngiphethe i-butternut engathi ngizodla. Umama wami yena uphuphe ubrinjol omningi omuhle ovuthiwe, waphinde waphupha ngimnika ubhanana owodwa ubugcwele, owodwa sekuwuhafu sengiwudlile. Intombazane engihlala nayo engumakhelwane ithi iphuphe ingilethele amapentshisi ngebhakede, yase iwafake ku-tray. Hayi, usuyishayile Makhosi Khambule, yiyo nje ayijiki. Ukhulelwe usisi, mengakhulelwe umkhwenyana wakhe ukhulelisile, uchaze liklini ngisho nengane iyalibona ukhulelwe usisi. Mafrusa mangaka khona ubhebe eswini. Kuchazani ukuphupha udutshulwa? Ukuphupha udutshulwa kunenkulumo ezoza kwenqo, kunenkulumo ekhona ezovela ize kuwe ngqo ikunamathele eqondene nawe ngqo, kodwa izodlula. Ngiphuphe ngithenge imoto yalahleka ngangayithola. Inhlanhla onayo izodlula, inhlanhla onayo izoba khona bese iyaphela futhi. Ukhona umuntu ofuna ukuntshontsha isiphiwo sakho, khona ofuna ukuntshontsha inhlanhla yakho. Nginokuphupha umuntu engipha imali eyiphepha and sekukaningi. Ukuphupha umuntu ongasekho noma ophilayo ekupha imali kusho inhlanhla
imali ichaza ukuhlangana kwezinto inhlanhla umuntu ekuphi imali. Ngihamba olwandle luluhlaza lucwebile ngihamba ngesikebhe esimhlophe. Njengoba ngeke ngisho ngithi ulwandle luyahlukana, khona olungcolile, khona olulwayo, khona oluhlaza, khona olucwebile. Ukuphupha nje ulwandle uhamba kulo lucwebile inhlanhla enhle kabi le, inhlanhla enkulu kakhulu. Kusho ukuthini ukuphupha ufaka imali ebhodweni, ugogo eyigovuza, mina ngiyifaka yena eyigovuza? Kungenzeka ukuthi mhlawumbe ekhaya kade agcina ukuba ubenzele igrosa, abathengele igrosa. Ukuphupha nje imali uyipheka ilento phela eshiwo abantu athi umuntu njengoba ngila ikati lilele eziko okuchaza ekhaya kulanjiwe, njengoba ngila ngizosebenzela ukuthi ekhaya kungalanjwa, ekhaya kulale kudliwe. So uma unemali awukwazi ukwenza noma yini ofuna ukuyenza ngaphandle kokuthi ekhaya kuqale kudliwe kuqala bese uyaphuma kwezinto zakho. Lo mntwana idlozi lakhe lithi akube khona izinto azenzela ikhaya ukuze livuke ngenxa yakhe, livuke ngesandla sakhe, abantu abadala bazokwazi ukuqhubeka naye bambheke. Hi, Sisithenjiwe and Dr. Mnguni, ngicela ukubuza, sekwenzeke kaningi ngiphupha iy'nyoka ezahlukahlukene kodwa uma sekumele ingishaye ngiyaphaphama. Elinye ngiphupha ngidla izinto ezahlukene ngihlushwa ilawo maphupho nje njalo ayaphinda phinda. Iy'nyoka nje mase kumele zikushaye uphaphame, kunezitho ey'khona ey'hlangene ngawo kodwa uyazinqoba. Ake ngiyiphinde lento, ikhona into okwazi ukuyinqoba ngokukamoya, ikhona into okwazi ukuyinqoba ngokukamoya, okwazi ukuyinqoba ngokwesiphiwo sakho somthandazo. Uphupha iy'nyoka zihlangana ngawe uyishaya, leyo nto leyo ichaza ukuthi masemele zikushaye uphaphame uvikelekile, kodwa kunezitho ey'khona. Inyoka bafowethu iyisitha, ukuphupha inyoka sonke isikhathi bokwazi ukuthi kunesitha esikhona. Kusho ukuthini ukuthi umuntu akuphuphele ukhulelwe kodwa wena uyazazi awukhulelwe? Ukuphupha umuntu ekuphuphe ukhulelwe kunenkulumo esuke ifihliwe ngawe, kunenkulumo esuke ifihliwe ngawe. Phuphe ngingena esitolo ngathenga kodwa islip sinezinamba phezulu sibhalwe uPowerball. Kusho uPowerball nombani uyazi ukuthi usho ilotho, iPowerball nelotho kuyahambisana. Ukuphupha islip esinjalo khona idlozi elifuna ukupha inhlanhla. ukuthini uma ungakaze ubaphuphe abantu bakini abashona, angabe kusho ukuthi abawona yini amadlozi? Inkinga nguwe wena osuke ungabaphuphi, hhayi ukuthi abawona amadlozi. Akekho umuntu ongenadlozi, mtshele umuntu onedlozi uwe ngoba uzalwe ubaba noma. Ubaba noma nabo bazaliwe, nalabo abazaliwe nabo bazalwa, nobani. Akekho umuntu owaqhuma phansi etsheni waseba umuntu. Umuntu kuhlangana abantu ababili ukuze abe khona, baphelela amandla, nalo ahlangane nomunye babe khona. Ihamba kanjalo le. So awukho umuzi ongenadlozi, awukho umndeni ongenadlozi. Akekho nje umuntu okuthiwa idlozi akanani, ngoba nabathi idlozi alikho, nabantu abakholelwa emadlozini, bakholela kuJesu, bakholela kuNkulunkulu, asihambisani nabo indlela ababona ngayo. Kodwa uJesu naye unomama nobaba, nobaba wakhe naye uJoseph unobaba nomama. Ihamba kanje nje lento. uNkulunkulu wadala abantu abawu-2, wasethi-ke abazalane bande. So sonke siyinzalo yabantu esingabazi nokubazi, siphela kokhokho, nabo okhokho nabo baphela nabo kokhokho. Ihamba kanjalo nje lento, angeke aze aphele umuntu emhlabeni.
umuntu uyolokhu ekhona ngoba lathi sikhona nje siyahamba iy'ngane zethu ziyoqhubeka la sigcine khona. Ngiphuphe amakati amancane egcwele esifubeni sami ekhala ngaze ngaphaphama. Ikati isilwane sasegcekeni ekhaya okuyisilwane esinosizi. Ikati sakhula endulo uma walihlukumeza walishaya lalimane lihambe liyolanda inyoka izoyibeka la olala khona. Ikati lihambisana nekati okuthiwa impaka. Impaka akuselona-ke leli kati lasekhaya, sekuyikati lentaba. Uzokuthiwa khona ikati okuthiwa impaka, khona ikati okuthiwa imbodla ehlala ehlathini. Ikati nempaka nembodla kuyafana kodwa kuhluka izenzo. Impaka iyona lethunyelwa kumuntu agadlwe ngayo, ashaywe ngayo. Muphupha amakati egcwele isifube ekhala kuwe, uchaza kunomuntu okugadlayo ngempaka kodwa ivela kuwe sengathi yini ikati kanti impaka ngoba impaka yokuthakatha, impaka yokushaya. Dr. Mnguni, ngicela ungihlaziyele lento yokuphupha amaphoyisa. Ngabe kusho ukuthini ukuhlale uphupha osaziwayo? Amaphoyisa achaza ukuzingelwa. Ukuphupha nje amaphoyisa uyazingelwa, ngabe uzingelwa abantu noma uzingelwa ngokwesigadlo ngoba umuntu uma kuthiwa ushaba ngumuthi kuye kufunakala kuthiwa lento ethile yephoyisa ukuze akwazi lowo muntu lowo ukuthi imithi imfuna izimthole. Ngabe kusho ukuthini ukuhlale uphupha osaziwayo? Amaphoyisa kuphinde kube osaziwayo. Osaziwayo namaphoyisa cha kuyazwakala. Osaziwayo-ke phela udumo lolo. Ukuphupha osaziwayo umuntu kuze kuthiwa usaziwayo ingoba usuke edumile, aziwa abantu bonke ukuthi khona usibani bani, khona usibani bani. Bese kuthiwa-ke usaziwayo. Ukuphupha abantu abanjalo kuchaza ukuthi nawe unegazi lokwaziwa, unogazi lani lodumo. Kungabe kusho ukuthini ukuphupha utete amawele noma uphuphe usutetile kodwa asikafiki isikhathi sokuthi utete? Alilihle lelo phupho, kunesilwane esikuye, kunesigadlo esikuye esingesihle. Ukuphupha ubelethe amawele nokuphupha ubelethe kungesikhathi kuchaza lokho ukuthi kunesigadlo esikuwe, kunento kuwe engalungile. Kufunakala ukuthi mayenze njani, mawuyisuse eza kabi nengakonela into zakho. Kungabe kuchazani ukuphupha uphuza utshwala womile uze uqede ibhodlela lonke likabhiya ungaphumulanga? Hayi cha, sizothi nje ukuphupha uphuza utshwala ungaphumuli iphupho lona lelo kodwa elihambisana nenyongo ngoba kuyenzeka uphuphe iphupho kanti lihambisana nenyongo, usunenyongo enjani eningi. Umuntu ophuza utshwala kuyenzeka aphuza mase ephuze kakhulu bese yalophuzana bese yaphalaza. So-ke kungenzeka-ke lapho ukuthi-ke cha ikhona into engalungile lapha kuwe ehambisana nani nenyongo. Ngicela ukubuza, if uphuphe ugogo wakho ozala ubaba wakho ethi khululeka sekwanele, yeka ukukhala manje sibonile sekuzolunga manje, ngabe kukhona yini ekufanele? Ngicela ukubuza, if uphuphe ugogo wakho ozala ubaba wakho ethi khululeka sekwanele, yeka ukukhala manje sibonile sekuzolunga manje, ngabe kukhona yini ekufanele kwenziwe? Yes, kungenziwani? Cha, leli
ake ngikhumbuze la ukuthi khona izibonakaliso kube khona amaphupho. Right, uphupho umuntu omdala ethi hayi sekwanele manje ngisakhala. Ukhona umuntu okhala aze athi noma elala phela ubuthongo, ethi noma ecabanga besosizini. Bese kuthi ithongo nedlozi elimbhekile lize lizwele. Leyo nto leyo ke ichaza ukuthi akulona iphupho, isibonakaliso. Qhubeke la kugcine khona, angahlabi, angeshisa impepho, engenza lutho, aqhubeke nokuyithandazela. Abantu abadala bazokungenelela kuye. Uchazani ukuphupha uwasha impahla zokugqoka? Ikhona lento ekuthiwa siyogeza noma hayi siyokhumula inzila, siyohlanjululwa. So ukuphupha uwasha kuchaze kusho inzilo, ngisho njalo inzilo leyo ekhona. Kusho ukuthini ukuphupha uthola imali eningi? Ukuphupha uthola imali eningi kuyinhlanhla, iphupho lelo eliqondene nenhlanhla. Kusho ukuthini uhlale uphupha udla njalo nje uphupha uziphupha udla? Ukuhlala uphupha udla kunomoya omubi okufunza ukudla. Umuntu ebusuku akahle. Ukuphupha udla kuyibhadi futhi kusho ukugula okuthile onakho. Kunento ohamba nayo okuyiyona le ekufunza ukudla, hayi ngoba usuke uzenza. Kodwa ikhona into engalungile kuwe ekufunza ukudla, ekufaka lamadliso lawo okuyiwona aphazamisa impilo yakho. Ukuphupha wopha usesikhathini kuchazani? Uchaza Ukuphupha nje usendaweni yakho umuntu wesifazane ku-wrong. Kusho umoya omubi. Ukhona umoya omubi okuwe ongalungile ofanele ukuthi uwuvale. Akukuthi ukuphupha usesikhathini. ukuthini ukuphupha amazulu evulekile kunombhalo othi amazulu? Ukuphupha amazulu evulekile isifo. Ukuphupha ubona amazulu kuchaza isifo, okuchaza ukuthi ukhona umoya wesilwane osekhaya kini obulala abantu nofuna ukuthi nawe ugcine usulandela lapho noma kulandele ilunga lomndeni. Lento uma kuvuleka amazulu phela kusho ukuthi kufanele kube khona ongenayo khona. Ayikho into engena ezulwini ngaphandle komoya womuntu. So ukuphuma komoya kumuntu kusala isidumbu phansi, umoya uhamba ezulwini. So iphupho elichaza isifo lelo. Azi-ke noma amazulu FC noma amazulu. Bengisondelene nosibalo wami ongasekho uhlala ngokufika kimi ngephupho. Uma ngithula ngingaxoxi nomuntu ngephupho lami lilokhu libuya iphupho lelo, kodwa uma ngixoxa liyanqamuka lize libuye emva kwesikhathi eside. Kodwa akubi iphupho elifanayo, kodwa lona kusuke kungusibalo. Akahambe uyihlola lento lo umntwana. Akahambe kumuntu abheke ukuthi yini ekhalelekayo kulo sibalo wakhe, yini inkinga. Uzothola ngoba ngenzeka mhlawumbe wahamba usibalo wakhe mhlawumbe inhliziyo yakhe ikuyena. Ingakho mhlawumbe ingasuki lento ingagudluki kuye. Mina ngike ngaphupha inyoka e-orange iphuma olwandle yeza kimi nosisi wami omdala, sathi siyayishaya yasidukela yangafa. Inyoka nje sike sakuveza ukuthi inyoka yisitha. Kodwa uphupha inyoka e-orange iphuma olwandle, hayi akubi lokho ngoba inyoka ziyahlukana. Khona inyoka okuthiwa inzunza, abayazi abantu. Khona inyoka okuthiwa inhlwathi, khona inyoka okuthiwa ubonya.
kube khona inyoka kuthiwa indlondlo, kube khona inyoka kuthiwa imamba. So lezo nyoka lezo ezasendle. Kodwa nasolwandle zikhona izilwane eziphila olwandle ongathi ma uthi uyafika olwandle kuthiwa khona imvu yolwandle, khona inkomo yolwandle, kodwa kuhlukene manje ma usukubona. Inyoka orange inyoka leyo esiyibiza thina ukuthi inzunza. So idlozi lelo lasolwandle elibamele bona benodade wabo. Uchazani ukuphupha umshado and ukuphupha kuthiwa kukhona umuntu ofuna ukukubulala and lowo muntu uthengiwe omunye umuntu to come and kill you? Ukuphupha umshado isifo, kodwa futhi uma uphupha kuthiwa kunomuntu okuthengile uzokubulala, kufanele wazi ukuthi lokho akulona iphupho-ke lokho, isixwayiso otshelwa sona abantu abadala. Abantu abadala bayakubonisa ukuthi bhasobha, ukhona umuntu oyisitha sakhe esimbi esikulandela kabi. Uchazani ukuthi njalo nje uhlale uphupha usesikoleni kube ngathi ubhalwa i-exam kodwa wena ukhohliwe ukuthi kuyabhalwa usuku lithi? Ukuphupha usesikoleni ngisho ngithi kusuke kuchaza ukuthi ikhona into entsha ozoyifunda empilweni. Ikhona impilo ongajwayeli ukuyiphila nongakazi uyiphile ozoyiphila. Manje ma uphupha sengathi ukhohliwe, uphupha sengathi usulate, ikhona kodwa into ethile ozoyifunda entsha kuwe empilweni yakho. Uchazani ukuphupha izihlahla zomdoni zimila ngakwa-right naka-left esangweni? Amadlozi ke lawo. Umdoni nje angithi kahle kahle khona lento ekuthiwa umsinsi wokuzimilela, bethi abanye abantu hayi thina singabomsinsi la. Lento ichaza ukuthi-ke isisekelo sekhaya lingagudluki. Lo obona kanje lento ichaza ngokwamadlozi ukuthi awekho amadlozi kubo, ikhaya lakuba linaso isisekelo, ngoba umdoni isihlahla esithelayo, sidliwe siphinde siqhume naso. So isisekelo leso sekhaya okumele basenze noma kumele basimiselele. Uchazani ukuphupha unethwa yimvula? Nkosi. Inyembezi ke lezo, ukuphupha nje imvula ikunetha, inyembezi. Njengoba uza nabantu bethe usibani ziyamnetha, usuke lo muntu lowo eney'nkinga abhekana nazo nezimxakile. Uchazani ukuphupha ugogo osashona ekubonisa ingane engathi ina 3 years ethi yithengele izingubo zokulala? Ukhona umuntu wakini owaphunyelwa umntwana, lo mntwana lowo akazenzelwe lutho. Nengaphupha uma ngawashona akaze enzelwe lutho, kodwa inkinga wena umazi lo mntwana lowo. So abantu abadala bayamazi, so bacela wena umenzele ngoba mhlawumbe abazali bakho abakwazanga ukumenzela. Uchazani ukuphupha ulahlekelwe isikhwama? Isikhwama zimbili, khona isikhwama semali, khona isikhwama semithi. Manje leli lizohlula ukulichaza ngoba lo muntu mhlawumbe ngenzeka uyalapha, lo muntu kuyenzeka mhlawumbe akalaphi uyayisebenzela, kodwa soyichaza siyihlukanise athathe okuqondene naye. Ukuphupha isikhwama sikulahlekele kungenzeka ukuthi khona umuntu ophuphisa imithi osebenza ngayo wena ungaphinde usebenze ngesikhwama sakho sokwelapha uma ulapha. Kodwa uma ungalaphi uphupha kuthatha isikhwama sakho, kunomuntu othatha inhlanhla yakho ukuthi wena uhluphe ungabi nalutho. Njengoba uma unemali uyifaka esikhwameni, akekho umuntu ohamba engenasikhwama semali. So uma uphupha kuthatha isikhwama kuchaza inhlanhla leyo ukuthi ukhona umuntu oyithathayo ofuna ukuhamba naye. Uchazani ukuphupha umuntu osashona uhleli naye nidla? Guys, thank you so much. Ukuphupha umuntu osashona nidla naye ngenzeka ukuthi bayamphendula bamthumela ukuthi akuyena azokufaka le nto abafuna kufaka yona, noma
ezokuthumelela izinto ezingalungile wena uqobo, ukuchaza ukuthi-ke uphupha umuntu ongasekho nidla naye kukabili. Omunye uyamphupha kanti uze kuwe kahle ngesihle, akazile kambi. This is all that I am able to do for now. Kodwa sizozama ukuthi siphinde